A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. So guys, Umapinga uNokwanda is coming through with an apology video lakhona director uThuli Madlamuka. So what had happened is that kutholakala ukuthi she is being accused of stealing i-content ya Madlamuka, and uyasho ukuthi no, at first lesikhathi lena saqala kuyena it was amusing, bebanganankinga, and then kwafika isikhathi la samva khona stop ukuthi no, angisathandi anymore. So uThuli took it to another level la khona wahamba umindisela i-protection order, and people nje had so much to say ukuthi it was really necessary though. And then labanye basho ukuthi no, she did well, vele bekantshontsha i-content yakhe, and that was wrong. Sanibonani, igama lami nguNokwanda kwaMgobhozi, ngaziwa ngoMampinga. Namhlanje ngize ngendaba ezingekho zinhle kakhulu. Njengoba nazi ukuthi content yami ngayiqala uThuli Madlamuka waziwa ngoXolikazi. Ngi-imitator yena njengomuntu engangimthanda, waye role model yami. Actually ngangibukela kuyena like nje ngimthanda. And naye ama-videos ami wayewathanda because ngangimtheka kuwonke ama-video engwenzayo, ngimcredit, ngimtheke, naye wathanda, buya comment. I think indaba yaqala ngokuthi ngishuthe namawele lawa awuthula, ngisho ngishutha nama-twins. Khona ngenza ivideo eyodwa, and then wase ekhomenta wathi akasayithandi lento engiyenzayo, ucela nge-content yakhe. I think ngoba naye wakwasebenza nawo amawele, so baba nokuxabana nabo mhlawumbe indlela thizeni, and then amawele aseng-DM acela ukushutha nami ngangibadinga vele abafana engashutha nabo because iy'ngane zesikole zayifunda, so ngangibadinga abantu abazoba permanent, yabo abangasebenzi, bahleli nje njengami because iy'ngane lezi abafana ziyasebenza, I mean ziyafunda. Okay, so ayike waqala lapho-ke wathi icela nge-content yakhe. Okay fine, ngayiye content yakhe, ngaxolisa, ngayithoba, ngaxolisa kuyena ukuthi ngiyaxolisa uma ukuthi konke wrong engiyenzile, ngiyaxolisa ukuthatha i-content yakhe, yeah ngaxolisa nje. And then wasethi ayikho inkinga, ayikho into wrong engiyenzile. Okay, angiyiye content yakhe guys, ngiqale ngizenzela ivideo nami. Abanye ngizenzela ivideo leyo yokushiba umlenze, ivideo yami yokuqala le ngaqala ngacula ingoma le Lady Do, and then ngase ngibhenisa umlenze ekugcineni. Aqala ngenza leyo video, lokho ngiqhubeka ngenza ama-video kanjalo ngibhenisa umlenze, ngase ngabona abantu bayabhoreka. Ngase ngenza ivideo la ngathi okay, usingenza ivideo nami yabuya selokishini nje, umuntu waselokishini because vele ngihlala elokishini. Ngase-ke ngayenza ivideo, aqala ngayenza nje ngiswenkile, ngizenzela ngiswenkile, and then ngase ngabona ukuthi athi ngibe ne-costume, ngazifakela iphinifa lami, ngayiphathela ijuba lami, ngenza i-content, ngenza. So okay, uThuli vele bese vele ekade ngiblockile since wayengasathandi ukuthi ngenze content yakhe and stuff, wayesengiblockile, ngasabona ama-videos akhe. So nami izinto engizenzayo for i-content yami bese sengiyicabangela mina, because kuqala ngangikopela yena nama-lines akhe, ngangikopela yena everything, nganguyena nje, inkulumiso wakhe, iwalkie uyena. So-ke nami-ke ngazenzela into yami. Manje inini bekuyithangi, uThuli Madlamuka wafika, ongafonela amaphoyisa, kwathiwa sikhuluma noNokwanda lana, ngathi na yes, bathi bahamba noThuli, bacela location. Ngiqale ngijethe i-prank, yabo, ngilokhu ngihleka ngidlala, ngizogcineni sivala ikholi, ngizwe lento amaphoyisa, yabo lento amaphoyisa ekhalayo into kanje, ngizwe ngempela ukuthi hayi amaphoyisa ngempela, bahamba naye ngempela uThuli. Hayi-ke bafike in 15 minutes, bafike. Hayi-ke ngifike bese ngivele sengibalindile ngaphandle because bese ngiyibonile iveni idlula. Abalinda base basho ukuthi sicela sinamazi uNokwanda, bese bafuna ukusho sibonisa amasheshe ngayisholo, ngathi hayi mina. And then ngahamba waphuma uThuli Madlamuka evenini, walokhu nje amaphepha awu-2
kuthiwa yini konje lento, yini konje usayina ini, angisazi-ke manje ngikhohlwa nayigama. Okay, kodwa ngasayina, ngizokutshela mase ngikhumbule igama lamaphepha lawo. I-protection order. Yeah, ngasayina i-protection order. uThuli ungirepotile emaphoyiseni ukuthi mina ngintshontsha i-content yakhe. So bengithanda ukuxolisa kakhulu makukuthi konke wrong engiyenzile uThuli Madlamuka waziwa ngoXolekazi. Sengisayinile-ke i-protection order guys, yafika amaphoyisa ngasayina. Ngomhla 4 ngiya enkantolo for ukuthi ngintshontshe i-content kaXolekazi. So yeah, bengithanda ukuxolisa bandla kuThuli ukuthatha i-content yakhe. Khona amanye amavidiyo uThuli athi ngwakopelile. uThuli besevele sengiblockile. So ake ngisho ukuthi ngwakopelile because bese ngiblockile ngingasambona amavidiyo akhe, even page lakhe angisakwazi nokulithola. So nami izinto bese ngicabangela mina. So yena usakholwa ekutheni zikhona ezinye izinto engisayintshontsha kuyena ezincane amavidiyweni yami ezifana nezakhe. So bengithanda ukuxolisa kakhulu uThuli Madlamuka mawukuthi konke wrong engiyenzile because bekuthiwa ngiyenza ivideo within 7 days, ungadlula 7 days emaphepheni bekuthiwa ngenza ivideo. Amaphepha nanka amaphepha guys. Yeah, ngiyabonga kakhulu. Mhla 4 ngenkantolo. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngiyanizwa mina uThuli wrong, uThuli aka wrong. Mfazi clock it awu wrong. uMampinga ithi into yakhe bentshontsha uyazivumela, right? uThuli, she developed that character. Mina I did dramatic arts in school, in high school. Fine, angize ngiyifeatherisha, but I'm sure abantu abayifeatherisha bayazi sasenza stand-up life ski in high school. Develop a character, guys, is a lot. The amount of energy uThuli ayifaka is a lot. Character development, the walk, the talk, the friends that she has, it's a lot. When ufika uzoyithatha kanjani into umuntu ayicurateile mase nithi wrong, aka-wrong nje ngoba noma eseshintshile uMampinga, but ithi into kunama elements axhwelekazi emshintshweni wakhe. You understand? And nina nivuna ukuba i-copycats nina. Nithi ukuba i-copycats ku-right. Hayi, wrong. Niyabheda. Nithi senza ama-influencer as if we're not important as content creators. Mina as a content creator, I'm very important because I go through hell and back to create content. I've created my own brand from my own content. You understand? So umuntu azokutshela yini uma influence advertise ama products, mina I create content from scratch. Masizongitshela ukuthi angibalekile ngizethi influencer mengithi umuntu akayeke. No. Mina kunomuntu la on TikTok who has done videos about me back to back 2 years in a row. No one said shit about it. But anandaba kodwa abantu basebeboshwa awusengaze wenze kahle uThuli, namkhona ngisazombopha nje. Wenze kahle uThuli. Benziwa nje naka abantu abaphaphayo. Uyaphapha. Kahleni guys. Kanti kwenziwani la ka TikTok? Ngicela ukubuza nje kahle nje angilwi. Kanti kwenziwani la ka TikTok? La ka TikTok asizelanga ukuzobuka ama-video sihleke kube mnandi. Sekuyabophiswana manje sekuyiwa izinkantolo ngenxa yama-video siwabukayo thina. Hayi ngathi siyajwayele. Ngeke. Sihleze sibuka ama-video awodwa enziwa abantu abaningi la. Angiphatha waseNigeria. Uthi ubuka le bamshintshe bamenze isinko kudlala enye futhi abanye abantu bamshintshe bamenze isinko. Ngivuswa ngicikwa ile video la kaGirl oxolisayo uthi ufikelwa amaphoyisa uboshiswe uThuli Dlamuka because uThuli Dlamuka uthi uGirl untshontsha i-content yakhe. uThuli Dlamuka if i-content yakhe ubengafuni ukuthi intshontshe guyzini angimazi mhlawumbe bekumele ayipostele yena ka-inbox ayibuke yena ayihleke yedwa. Cause mangakho ama-video enziwe into eyodwa lana kuhlekwe kanti kwenziwani lana kanti asizelanga la ka TikTok ukuthi sizobuka ama-video sihleke. Sekuyovelwe inkantolo ngenxa yama-video ukuthi nje abantu ngeke guys. Hayi ni too much. Bheka
ni too much niyabheda ke manje ngeke guys kusho ukuthini ukuthi umuntu uthathile i-content yakho kusho ukuthini noma mhlambe uciko ukuthi ugeli uthola ama-like amaningi kunaye guys la ka TikTok thina sizela ukuthi sizohleka kube mnandi sekuyoma nkantolo ke manje kubangwa amavideo ukuthi wena wenzile ivideo efana neyami abantu bahleka kakhulu kunawe bayihleka kakhulu i-content yakho kuneyami hayi Thuli sisi ube too much uzobophisa umntwana ube too much girl angifuna ungasho too much ntombazane hawu wena nje usho ukuthi wena ayikho nje ivideo wena uyenze ifane neyomunye umuntu sometimes size siwalinganise ama-video wenu sisebenzise amaphimbo enu bese siba viral sekumele ngiboshwe ke manje mina ngiyejele hayi ngiyabheda futhi bese kuzoba ama-influencers ama-influencer enza into eyodwa wonke kodwa ngekuzowezwe ecomplain uthola ukuthi umunye uthengile umbhedo omhlophe afike nomunye azothenga umbhedo omhlophe afike kodwa ngekuzwe kuthiwa uyilejele afike omunye athenga imoto uyazi omunye uthengile imoto naye kuyacongratulateana kumnandi kanti why kudlaliwe ke njengomntwana la ugeli lo umpingo hayi kudlaliwe ngaye angifuna ungasho Thuli mfethu mangabe phela wena usihlekisi njengompingo that's okay so thini ke manje thini sokwenza njani and uthola ama-likes amaningi futhi kunaye angazi ukuthi why you complainer hayi ngikukhonzile impela sisi futhi content yakho ngiyayithanda but this is rubbish. Release us, please.